Previously. Emva kwe-graduation anginaso isikhathi esiningi la. Kufuna ukuthi ngisheshe ngiphuthume ngasekhaya. And uyazi-ke nawe ukuthi bangifika bazofika bafuna umagodo. Lo mfana into yokuqala umosha imali ekhaya. Yini sibona? Asibona imfazi la egcekeni akanangane lo muntu mhlawumbe inyumba nje. Oh, mase bekukhethela umfazi. I get it. Ngilethele ukudla kweenkukhu lo. Mina ngifuna ukudla. Aseke siwaqala ekitchen. Nengisize lo dokotela awungiyacela namhla kaphela nengisize lo dokotela awungiyacela namhla kaphela Yeah, I come back. Ngeke kumanje manje waliwe lo. Uyaliwa ni. Yeah. Ugrade. No, I'm right, James. Asijabuleni namhlanje usuku lethu bafuna ukuthi graduate. Iwola lawo. Hayi, asimsamba kahle. Hayi. Uthe ulihle impela. Hayi, abafazi bakhona bakhendayo. Isawuthinte kuzayo. Hayi. Kulungile. Baba, azihlenga inyawo zami. Hayi. Umuntu khathele eThekwini. Sazinkingane mina kwethu. Ngathi hayi bebegezile abantu. Hayi bebegezile. Wena. Baba usakahle. Ngathele ngilambele ngicomthele kodwa. Oh hayi ngikhathele nami baba. Ziblessing ngane bengishilo ukuthi ayipheke. Wengane. Hey. Next. Yena bethu. Hayi ngisho kuthiwani. Umbonile kodwa nowesifazana ofana ncamashini uMakhambule. Hayi ngeke ngisho kuthiwa kwenza kathi. Baba, Inhloso yakho ufuna sesibambene ngehluthu endlini. Hawu. Wangange ngitshela indaba ukuthi leli gama lamakhambula ngilifuni la kulamagcekala ekhaya. Ngizoniphindela into eyodwa kuhle umuntu osebenza emsakazweni. Anifuni ukuzwa le. Hayi siyaxolisa baba. Kodwa ukuthi nami ngiye ngabuka ngambona ngathi uyena kodwa ngabe Ayikho into oyixolisayo, ayikho eniyixolisayo. Ngathi kunina angifuni lento efaka uMakhambule kuleli ceke. Ngifuna ukudla kunina. Ayikho into enikwazi ukuyenza. Nginibuzile nithi lento bese kuyona. Ninemlomo mbovu nje ngathi amantiyane angingazi ukwenza njani. Into eseniyazi senifundile nina.
ufuna imfazi ozobe ngifizela futhi. So mangaza-ke kodwa Uyangena emakhambule lesiyenzela. kuyenzeka kodwa Wafa nje. ngibone emncane loya kodwa ngeke Yonke into isala thatha. Hey. Ya nikuphi? Okay. Ngicela nenze sure ukuthi niyangilibazisa lapho. Yabona le graduation party ngihlele usuku lonke. So ngifuna kube into ephezulu. Ya ngilibazise impela ke. Ngiyabonga baba. Awu ngicela Jesu. Awu ngiyabonga Nkosi. Kangathembi. Good evening, everyone. Ngicela nje ukuthi ngithathe leli thuba ngibonge uma wami. Uma wami benami ngaso sonke isikhathi during my studies. It wasn't easy, but she was always there for me. So, thank you so much, Mom. Thank you so much. Again for this event with friends and lovers. Thank you. Cheers to that. Cheers. So, wena sibongiseni bucanga ushada nendodazi yami. Ma, she decided ukuthi sizolowa Maduze. Uzoshesha ma kona Maduze. Usuku namhlanje ke. Ya. Ngilumnandi. Qinisile sithando sami. Ngiyabonga ukuthi uphilile. Ya. Umbuzo wona wakho. Yo, uyongibhintshele khona ukuthi umdlala ngayo. Ya, ne? Ayike kwaba. Awusho. Udaba likababa wakho noma wakho senihambe kangana nomntwana. Hey. Uma akekho esimene esikahle. Menge nje ngathi ngiyiqala indaba kababa. Uvele angimwise, amemeze, akhale, mina ngisazi ukuthi ngizoyenza njani ngama. Angazi ngizomthula kanjani baba. Kodwa uyazi ukuthi namhlanje usuku lami ngifuna ngiphinde emakhaya izolo. Njengoba ngiphinde izolo. Bazobe bedinga. Oh. Bese bekukhethela umfazi. Siyakwazi lokho. Sikhona nesidingo sokuthi lokho ngikhumbuza nomani. Noma mhlawumbe uyakuthanda wena lokho? No, ukuthi mina ngifuna ukushada nomuntu engimthandayo. Engazi kahle ukuthi ngizoba happy impilo yami yonke. Ukhona nje uma wami wena babona. Sodinga umuntu ozophuma komalume. Uma ukuthi ngimthole, uzokwenzakalani? Ngeke uzongishada. Ngazile. Oh, wow. Sanibona njani? Ukhona nephenti eliwu3 lithu okuzozo lithanda ukukhuphuka libe high waist. Leli lifuna ukuba high waist mbijani lawa amandla namaphakethe. Mama. Usabe kahle.
Looking stable. It was not easy running away. Running away. Oh, second. Whoa. Never